mhlawumbe kusenze umehluko between i-Western medicine ne-African medicine. I-Western medicine phela singakubiza ngokwelimi labelungu sithi pharmaceutical industry. Okay. Ukusetshenziswa kwamaphilisi. Ukudetoxa-ke phela even izilwane ziyawenza lokho. Okay. Obone nje ekhaya noma ikade ekhaya let's say lidle inje idle uplastic. Sure. Uyabo by mistake. Yini ezodliwa iliyanje liyani ukuze ikwazi ukukhishwa isisu ukukhipha uplastic. Okay. Uzoyifica idla utshani. Ikhiqizo yaseMother Nature ikhona ekulekelelayo in terms of detox, because ukudetox kubalekile, it cleans igazi lakho, it cleans your digestive system. Sakhe sasho before kwamanye ama-interviews ukuthi yonke into iqala esiswini sakho phela. If isisu sakho singekho right, if you are constipated, if digestion yakho ipoor, you will have ama-problems amaningi. Umuntu kumele aye kangaki etoilet ngelanga? Kuya ngokuthi udla kangaki. Ophilayo. Spirit of Praise with Canon Nyati uJehova igama lakhe emsakazweni 88.3 FM kuNongoma FM as well as Intokozo 101.2 FM. Makhona kaba Mother Nature namhlanje Mr. Mbanjwa phakathi kwethu. Khumbula ukuthi ke ungempela ungakwazi ukusithinta ku 0609037576 unembuzo othanda ukuyibuza namhlanje abaka Mother Nature 0609037576 noma ku WhatsApp ku 0739672936 abaka Mother Nature isikhungo sezempilo la khona bese bedila nomzimba wakho kulungisa ukuzokwazi ukuthi uzilwele nezifo ezahlukahlukene emzimbeni yabo. Bathi ke lungisa umzimba wakho ngoba yilona khaya lakho, alikho elinye ikhaya ngaphandle kwalomzimba ogqokile ombethe ohlezi kuona. Bathi ke balapha zonke izifo ezikhona ngaphandle kwesicu sakho ozale naso okuyisiphiwo uNkulunkulu akunike sona. Again ukhona ku Mr. Mbanjwa namhlanje emsakazweni yakho emibili la eKZN kwaZulu Natal. Sizokhuluma naye Mr. Mbanjwa, asikubingelele sikwamukela namhlanje emsakazweni. Siyakubingelela phela estudio, sibingelela abalaleli bethu emakhaya kwintokozo na kwinongoma FM. Asibonga kakhulu once again ukuthola ithuba lokuthi siphinde sibe nami. Mhlawumbe asize umlaleli ekhaya. Yes. Sichaze ngoMother Nature. Uma sikhuluma ngoMother Nature sikhuluma ngobani? uMother Nature yiphi service osinika wona, isikhungo esinjani, senzani ukulekelela umlaleli ekhaya? Siyabonga phela ithuba sipha lona nomlaleli osekhaya. uMother Nature isikhungo esisebenzisa ama-natural herbs. Alright. Ukukhiqiza imikhiqizo ehlukahlukene ebaluleke newusizo kakhulu ke mfundisi emphakathini kubantu abagulayo. Imikhiqizo ke yaseMother Nature ke phela ke ikhiqizwe ngolwazi lezwe science. We understand ukusebenza kumzimba womuntu as uMother Nature. We also understand ukusetshenziswa kwama-natural herbs in relation to igulo abantu abasuke benazo. Alright. By profession mina ngine-Bachelor of Science kwi-microbiology ne-biochemistry from UKZN. So lawo ma-qualification eze-science asilekelele kakhulu as uMother Nature ukuthi sikwazi ukusungula lo msebenzi wokusebenzisa ama-natural herbs ukukhanda imikhiqizo ehlukahlukene ebaluleke newusizo kakhulu futhi emphakathini. Nisebenzisa ama-natural herbs ukulekelela umzimba womuntu. Mhlawumbe kusenze umehluko between i-Western medicine ne-African medicine. Then bese si-check ukuthi ama-natural herbs enu amsiza kanjani umuntu ukudlula e-Western medicine. Yes. I-Western medicine phela singakubiza ngokwelimi labelungu sithi pharmaceutical industry. Ukusetshenziswa kwamaphilisi ukulapha izifo abantu abasuke bebhekene nazo. And then bese siba ke nale yesibili oshilo kwe-traditional medicine. Kahle kahle it's not a traditional medicine. Kahle kahle iyona medicine eyayikhona kakade vele. Nawo iyayidide
bheke uma sebeyibiza ngokuthi it's an alternative medicine. It shouldn't be an alternative medicine because iyona medicine eyayikhona, yona primary, yona umsuka wayo yonke into, uyabona. So isiqaliso ke le abayibiza nge-alternative medicine because isebenzisa ama-natural herbs ukulapha kwezifo zabantu ehlukahlukene. Ibaluleke kakhulu ke le ama-natural herbs ke phela because ayidili nama-symptoms osuke ubhekene nawo. Sikhuluma ngama-symptoms, sikhuluma ngezimpawu zokugula osuke unazo. Le ibizwa nge-alternative medicine esebenzisa ama-natural herbs esisebenzisa eMother Nature. Yulapha wonke umzimba wakho holistically. Okusho ukuthi from kusuka ekhanda kuya phansi. Sukulashwa wonke umzimba, akulashwa ama-symptoms but kulashwa umsuka wenkinga yakho noma i-root cause ye-problem yakho. Yona difference between i-Western medicine ne-alternative medicine. Imvamisa abantu abaningi abebesebenzise abasendisibonele njengabantu abasebenzisa ama-chronic medication. Yes. Uthola ukuthi umuntu Mother Nature usebenzisa chronic we kashukela ahambe inyanga embili sekuthiwa usebenzisa chronic kwamathambo. Sisho sekuno chronic ababili. Udala yini lokho? Ukulekelela umlaleli ekhaya ngoba ngiyazi khona umlaleli waqala esebenzisa ugogo wasebenzisa uchronic othizeni. Manje uselanda useyiclinic olanda amaphilisi owezifo mhlawumbe ezu4 kuya phezulu. Exactly. That is precisely because bele alikho iphilisi elingenawo ama-side effects. That's guaranteed for sure. Noma ngathiwa iPanado, iDisprin or whatever, lisuke linobungozi elisuke lizobukhanda emzimbeni wakho. Now if uke let's say uqala usebenzisa amaphilisi e-BP wena, la maphilisi e-BP khumbula uwasebenzisa every day impilo yakho yonke. Ngeke angakukhandeli ke ezinye inkinga. Lezo inkinga lezo ke sekufanele uyixazulule ngani? Uyixazulula ngephilisi lesibili, uyabona? Elidileka nalo sekufanele liyodila ke nale nkinga entsha. Omunye usosayensi wakwathi phela ngeke ngayisho lento ku-interview yethi izolo. Wathi umuntu othatha iphilisi kufanele recover kabili. One, urecover kuleli philisi olithathile ebungozini balo. 2, uphinde uzorecover kulesi sigulo leso obusithathele sona lela philisi olithathe ekuqaleni. Yabona? Okusho ukuthi uqala uneproblem eyodwa uphethwe yikhanda. Waphuza iphilisi leyinhlungu. Iphilisi leyinhlungu lakukhandela ezinye inkinga. Kuze kufanele urecover izintweni ezimbili ke manje. Ile inkinga eyikhandwe leli philisi oliphuzile plus ne-original problem yakho because awuyenzanga lutho phela ngale philisi. Now, njengo-Mother Nature nithi nina anelapha ama-symptoms. Uzosichazela ngalokho. Number 2, nithi nina nilekelela umzimba. Ukuthi umzimba ukwazi ukuzelapha wona ngama-products enu enziwe ngemvelo. Sichazele futhi nalokho. Phela nomlalelo sekhaya. Uyazi umzimba womuntu ayikho into ongakwazi ukuyenza yona. uNkulunkulu wawudesign umzimba womuntu in such a way that wawuprogram ukuthi uma ubhekene nenkinga kanje uyoyixazulula kanje lenkinga wona uma ubhekene neproblem kanje uzodila kanje nalenkinga ayikho umzimba womuntu into ongakwazi ukuyenza. Okay. Let's make a practical example so that umlalelo sekhaya understand lento. Ukhule esibelethweni sikama wakho from the first day kwenzeka fertilization isperm sikababa wakho sifuse neqanda likama wakho then kwaba nefertilization sekuyizygote le ezokhula ibe umntwana le nto izikhulela yona esibelethweni sikama wakho from day 1 up until kuze kube 9 months bese uphumela ngaphandle. Alikho iphilisi elikhulisa esibelethweni sikama wakho. Alikho iphilisi uma wakho ayeliphuza elake ekwakuthiwa leli philisi lelizokhula lizohlumisa inhliziyo lelizohlumisa isibindi lelizohlumisa umqondo imvelo eyayizenzela yona natural iyona yayazi ukuthi manje sekuyisikhathi sokudevelop inhliziyo manje sekuyisikhathi sokudevelop isibindi manje sekuyisikhathi sokudevelop amehlo up until kuze kube a full human being bese uphumela ngaphandle. Na ubukela ke phela inkinga la ikhona yonke lento yenzeke natural by God's grace. Yes sir. Mawusuphumele ngaphandle as soon as ufike emhlabeni
i-medical system isikutshela ukuthi ngeke manje lo mzimba wakho ukwazi ukuyisustain sekufanele sikujoveke manje ngama-vaccine okukuvikela. But then question is, ngikhuliswe yini esibelethweni sikama wami pho? Ebeke phela ama-vaccine. I mean, it doesn't make sense ukuthi umzimba wami ungakwazi ukuzenzela into enkulu kangaka. Sure. Uyabo usustain wona from being idot kuze kube umuntu. Mase sewumuntu sekuphumele ngaphandle mhlawumbe sekuthiwa ke ngeke ukwazi ukuzilapha wona mawugula. It doesn't make sense. Because mhlawumbe masidlula le mfethu uyazi mangathiwa izilwane in the wild. Yes. Ziyakhuluma zingabahleka abantu. Ukuthi I mean you guys nithatha amaphilisi okwehlisa iBP. What are you crazy? Uthatha amaphilisi okwehlisa iBP. Another example. Sure. If ibhubesi lijaha izebra. Okay. Mawucabanga iblood pressure yezebra isuke ubani ngalesa sikhathi libalekela impilo yayo. Yeah. Inhliziyo manje. Inhliziyo it's over the roof. Yeah. Mangathi uyayimatch iblood pressure yezebra ngalesa sikhathi mhlawumbe umshini ngeke uzukunikeza ireading indlela ephezulu ngayo. Okay. But malikwazile la zebra ukugcina liphunyukile instantly mfethu ngeke ulifice lihefuzela likhathele instantly iblood pressure yazo izokwenzana it will be stable goes back to normal point. Okay. Ngale kokulela zebra lihambe le clinic ngale kokulela zebra limemeze ama game rangers uthi ngicela ninginikeze amanzi ngicela ninginikeze amaphilisi eBP ngehlisa umzimba walo instantly uyakwazi ukuzehlisela wona iblood pressure yakho. If into ikwazi ukwenziwa izebra ikwazi ukwenziwa imbuzi whatever ikati inja wena ke as a human being umuntu uhlulwa yini because khumbula uNkulunkulu wathi uyobusa phezulu kwayo yonke into ephilayo emhlabeni. That's powerful. Ngiyazi ngelanga sokukhuluma ngokudla esikudlayo mother nature ngoba imvamisa ekuningi ikhona ukudla okuyi problem esifaka emlonyeni. Yes. Asikhulume nokubaleka ko detox ukuhlanza umzimba. Ukuthi ubaleke ngani udetox umuntu ahlanza umzimba nanokuthi ezinye izifo ukuze ingene zihlangana kanjani ukungcola komzimba. Yes. Nomzimba ungcola njani? Ukudetoxa ke phela even izilwane ziyakwenza lokho. Okay. Ubone nje ekhaya noma ikati ekhaya let's say lidle inje idle plastic. Sure. Uyabo by mistake yini ezodliwa ile yanje leyana ukuze ikwazi ukukhishwa isisu ukukhipha plastic. Okay. Uzoyifica idla utshani inja ibudla utshani inhlobo but ngesikhathi mayifuna ukudetox uzoyifica idla utshani. Uyabona makuthiwa uyayilandela uzoyibona isikhululile la ikhulule khona no plastic indle yayisongene no plastic. So ukudetoxa makubaleke izilwaneni zikwazi izilwane ukuthi kufanele uma nginenkinga kanje kufanele ngidle utshani so that ngizokhishwa isisu ngidetoxe-ke ngicleaneke. Wena umuntu wayo ungakwenzi ke lokho. Umzimba womuntu ke from time to time uyaye ukudetox-eke if ukuthi sewungcole kakhulu lokathi umuntu uchithekelwe inyongo. Uma echithekelwe inyongo ke sekhishwa isisu mefike mother nature hayi ngikhishwa isisu sekuna 4 days singikhipha isisu engahamba ngaye eclinic bangineza amaphilisi okunqamula and then umbuzo wona ukuthi lento umzimba wakho ubufuna ukuyikhipha wena uthi hayi umzimba wakho awungayikhiphi uthi awuyigcine ngaphakathi ukuphambana nomzimba wakho instead of understanding ukuthi kwenzakalani kuwena. Uma kwenzeka leyo nto ngoba nje ubukhishwa isisu detoxa ulahlekelwa amanzi amaningi uzozube dehydrated ngabe uphuza ama liquid amaningi phuza izinto ezamanzi phuza amahewu phuza isobho yonke isipho so that amanzi engekaza kulahlekele but ungayiphazamisi ile process yokudetoxeka umzimba wakho. If ke umzimba wakho ke ungasakwazi ukudetoxa wona in a natural way ikhiqizo yasemother nature ikhona ekulekelelayo in terms of ukudetox because ukudetox kubalekile it cleans igazi lakho it cleans your digestive system. Sakhe sasho before kwamanye ama interviews ukuthi yonke into iqala esiswini sakho bele. If isisu sakho singekho right, if you are constipated, if digestion yakho ipoor, you will have ama problems amaningi. So uma detoxa ulekelela ne digestive system yakho ukuthi ikwazi ukufunctiona ngendlela kahle. Umuntu kumele ayekangaka etoilet ngelanga kuya ngokuthi udla kangaka ophilayo
if uzodla ekseni yeah udle emini yeah khumbula into ekuyise toilet yini ukudla i-waste yeah. eqhamuka ekudleni okudleni yes so each meal oyidlayo izoba ne-waste yakhona alright, yabona each sure. meal oyidlayo izoba ne-waste yakhona so wena if uzodla ekseni udle emini udle ntambama isonto lonke but then ebathroom uye kabili ngesonto then you have a problem. Oh yeah mfethu ngaphambi ukuthi sivale ngifuna nje just to highlight abantu kuleli minute ushukela Yes. Mother Nature ngange ngizwe ukuthi niyawhlehlisa I don't understand the language Yes. umuntu osephethe ushukela indoda ethola ukuthi ikamera lase liyabheda ngiyazi lezi zinto mina ngizikha phezulu wena ungele kuzona deep Yes. ukuthi sidalo ukuthi nokuthi fanele kulunga ukuthi nokuthi Yes. abo cancer lezi zinto ka Mother Nature imikhiqizo yenu iyakwazi ukulelela abantu lapho na akukho la engeke kusize khona imikhiqizo yase Mother Nature bela if through i-consultation mase sihlezi nawe phansi sikconsult if kuwukuthi i-problem that you are presenting to us imikhiqizo yethu ngeke ikwazi ukufinyelela kuyona sizokutshela through our consultation le nkinga yakho ufike nayo imikhiqizo yethu ngeke ikwazi ukukusiza kuyona but 9 out of 10 into edala ukuthi ungasizakala enkingeni osuke ufike nayo ngoba usuke sewufike nayo seyihambe kakhulu seyikwi-stage esi-advance kakhulu sithi masiconsulta sibone ukuthi sekuzoba nzima ukuthi usizakale but mawufike isikhathi sisa-early uzolithola usizo akekho ongeke asizakale phela noma ngabe unayiphi inkinga osifonele Mother Nature wenze i-appointment ubonane nathi if kuwukuthi outside of iTheku siyakwazi ukuconsulta over the phone sikutshela ukuthi inkinga yakho kwenzakalani imikhiqizo ozoyidinga imuphi namuphi ngeke ungasizakali phela abanoshukela ushukela kuyahlupha ke because uqala unesifo sikashukela next thing usunenkinga yamehlo next thing usunenkinga yezinto so next thing so unqunya umlenze utshela nje ushukela wakho awusalawuleki bonana no Mother Nature ngeke ungalithola usizo ngathi kusizakala ogogo abantu 70-75 esifeni sikashukela abe sebejova phela but once babonana nathi Mother Nature siqale sikulaphe wena engqondweni yakho sikulaphe emoyeni sikulaphe ngento ekufake kule nkinga okuyona ukuthi ufike kanjani kule problem okuyona okay usufikile ke kuyona ke awusakwazi ukuphuma sesizokutakula ke thina kuyona ukuze ungaphindi uphoseke kuyona again sikhona isikena ka Mother Nature la khona abantu abafikayo ngqo ema-ofisini ka Mother Nature bekwazi ukulekelela khona kodwa over the phone uyakhona ukuconsult ukhulume nodokotela akwazi ukulekelela ama-products uyakwazi ukuwathumela kubantu abahlala kwamanye ama-province kwamanye ama-regions yes noma ngabe kuphi siwathumela ngisho eSwatini we do have ama-clients asuke eSwatini phela azobona uMother Nature we do have ama-client eCape Town we do have ama-client eMpumalanga koGoli bonke labo bantu they speak highly of Mother Nature baba sisazowavula ama-testimonies befona abantu beyisholo bona ukuthi Mother Nature basize kanjani noma ngabe kuphi siyakwazi imikhiqizo ukuyithumela kuwena kodwa uma sesikufonelele sakuconsult kufanele sikufonele sikuconsult sithole ukuthi i-problem yakho iyini kahle isuka kuphi bangelwa yini so that sizokunikeza imikhiqizo relevant to le nkinga onayo ukuze uzokwazi nawe usizakala. Alright, asibanikeze inombolo Mother Nature abafone ba WhatsApp ebe SMS abasidingayo phele inombolo yethu yocingo ithi 072 030 030 8226 072 yes 030 yebo 8226 kuma social phela sikhona Facebook it's Mother Nature Herbal Center na TikTok it's Mother Nature Herbal Center uyakwazi ukusifonela uyakwazi ukusendela WhatsApp noma usende SMS sizolithola ba. Alright, ngiyasibonga kakhulu Mr. Mbanjwa xhuma lapha kwa Mother Nature senze kanje siyabuya ke ngoku